Sawubona, namusha ngizokhuluma nawe ngezimpawu ezimbili ezivamile iziguli zami ezivame ukuza nazo. Esinye isifuba, kanti esinye umkhuhlane. Kuyini isifuba? Izinga lokushisa elingu-98.9 degrees Fahrenheit ekuseni no-99.9 degrees Fahrenheit ntambama kubizwa ngokuthi isifuba. Incazelo ethiyori. Kanti kuyini amakhaza? Kuyisifo somkhuhlane ojwayelekile, okusho noma iyiphi impumulo egijimayo, ukuvaleka kwekhala, ikhanda elibuhlungu phambili, ukucasuka noma amehlo agcwele izinyembezi, ukuluma kwamehlo. Zonke lezi zimpawu zibizwa ngezimpawu ezinjengomkhuhlane, okusho umkhuhlane. Iziguli zingaba nezifo zokungezwani komzimba noma ukutheleleka ngenxa yokuthi ziveza lezi zimpawu. Ukuguqulwa kwendlela yokuphila okunconyiwe ukuvikela umkhuhlane ophindelelayo ukuthi okunye ukukhela emphakathini, okunye ukugqoka imaski futhi kuthuthukise amasosha akho omzimba. Ngokudla ukudla okunempilo okuyimifino enamahlamvu aluhlaza. Gwema ukudla okunama-carbohydrates amaningi. Khulisa ukudla kwakho kweprotein nsuku zonke futhi wenze umsebenzi womzimba nsuku zonke. Ngiyabonga.